Empini Yothando lapho kwasala khona izinhliziyo ezakhetha ukuthanda nokukhathalela ngaphandle kokuzithanda nokuzikhathalela. Namhlanje zisele dengwane engekho zozinakekela. Kanti wena inhliziyo uhlulwa yini ukuzicabangela? Ngokuba inhliziyo yisula sokuqala uma kuthathwa izinqumo zothando. Ukubeka omunye umuntu kuqala ngaphandle kokuzibeka wena kuqala. Kuxabene ubendle ingqondo ephithene ikhanda. Isikhathele lesisula esicashe ngezindonga zesifuba eziphuka mihla namalanga yize sicashe ngezindonga zesifuba. Imizwa igijime yaze yephuka, ilokhu yehla yenyuka, ithumela imiyalezo ngokudideka ngoba njalo uthando olusha nezithembiso zokuthi soze lwasha. Asha angqonqa aphela amathemba othando nemfudumalo. Yasala inhliziyo ifa ngamakhaza igcwele inkohliso. Yasala inhliziyo ingumtshingo ubethwa ngubani. Ngubani obethe inhliziyo isoze yephuka. Buka manje iyabuyekeza zonke izinqumo, ikhanda izithombe ziyafiphala bheka. Yanika umuntu uthando, kepha umuntu akazange walibuyisa. Phela wabuyisa inhliziyo isimanxeba imhlophe ibhandishiwe. Ngiqinisile ngithi kuwe lezi nyoni esicula izingoma zothando kusele nje inkani kodwa ushuni kudala zawulahla. Inhliziyo esempini ziphukile.